Hey, wephunga lenja. Konjani lapho? Athemba uyaphila ndoda amadoda ukhuluma noSandile. Ubaba Sibongiseni inkabi phansi ophongolo olumanzi abomvu. Wephunga lenja ethi ngicela ukungidlulisele nanku umyalezo kumacingwane ungizwe ngoba angikhona ukumthola. Ungizwe lana uyakhona ukuthi ebone izinto ezirong kubantu eziningi. Azakhohlwe ngisho ukukhuluma ngeyinkinga nazi akhulume ngeyinkinga zemzi yabantu. Ahlulwe yinkinga zakhe. Okukhulu angayiboni kukhona. Ungizwe 1 akasebenzi. 2 akanayo ngisho iwili. Ngisho iwili into encane iwili akanayo. Iwili yakhe kusho ukuthi ubhizi ehlenyuka lenyanga kusho ukuthi iwili yakhe phela ile nyanga exhoso la ehlenyuka naye bathi umzo. Enkulu imistake ayenza angayiboni uthatha lenyanga yakhe uzoyifaka ngapha ezintweni zakwaZulu zonke xambukela kuzo zonke uyifaka kuyo yonke into ixambukisela kuzo zonke izinto zakwaZulu. Ngisho lenyanga le exhosa le ayagijima nayo ubusuku nemini. Noma ngafungizwe kusho ukuthi iwili yakhe yiyo lenyanga vele yiyo lenyanga le. Ngoba phela kusho ukuthi izingane zakhe nabafazi bakhe bayobanga ukuthi hayi ubaba wathi yami ingane ilene eyohamba nalenyanga elokhu imbhukhela amabhanoyi ehlenyuka ngamabhanoyi. Akacabangi nje into angayenza ungizwe ukuze esebenze benemali. Inyanga nje impilo yakhe incike enyangeni impilo yakhe. Hey umtshela ukuthi ithi mfowethu hey hayi ngikhathazekile ngaye ngoba ulwabisho umuntu. Amadoda ngikwenzela le voice note nje ngoba ngikwethemba wena ukuthi uyindoda wena. Gadla kuzwakala ushayisa ngoma uncenge ekubhula mfowethu. Hey awugadle kuzwakala ephunga lenja.